Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Ngishadiselwe nginomakoti oyedwa unkosikazi. Ngimthanda kakhulu uMangcobo, isithandwa sami, kanye nabantwana abahle bethu abathathu. Siyambonga uNkulunkulu siphinde sihlangane sithole leli thuba kuba sihlangane sikhulumisane ngezinto ezithile ezidla umuzi nezinye esingafundisana ngazo, sidodisane siye phambili njengesizwe esihlakaniphile ezintweni zothando nesikakhulukazi izinto zomndeni. Isihloko esinaso namhlanje sizokhuluma ngempilo yabazalwane ebheke emshadweni ngaphambi kuba kushadwe. Le nto ngifisa sikhulume ngayo lesi sihloko esinikwe sona, ngifisa ukuba sisibhekisise kahle ngoba izinto eziningi ezishaya imishado izinto ekusuke kufanele ngabe sizibhekisise kahle singakangeni emshadweni. Ngakho kubalulekile ukuba sikhulume ngazo namhlanje. Mhlawumbe ngiyathanda ukuthi sine indlela yokuphila embili, mhlawumbe noma ngeke ngizibale zonke. Lempilo eya emshadweni kungase kwenzeke ukuthi sikhuluma ngempilo yabantu abamakholwa noma eyabazalwane. Siphinde futhi angizokubeka eceleni ukukhuluma yabantu abazoshada abangebona futhi abazalwane. Ngiyafuna nje ukuyithinta naleyo ngoba kungenzeka kube umzalwane kodwa uthola ukuthi ingane yakhe ayiphila impilo yobuzalwane, iphila impilo yayo kodwa iyamfuna lo muntu. Manje kufuna sibe nako ukuthi siyazazi zonke lezi indlela. Okokuqala nje mhlawumbe engizofisa ukusho ukuthi uma sabazalwane akuvele nje kusekuseni umuntu eseshelene nomunye bashelane bavumelane bese beqhamuka sebezothi sebefuna ukushada. Ezinye zayinkinga lezo ukuthi yonke lento yenziwa nje ayiqali ngendlela eright. Amabandla ngamabandla imfundiso ezibheke emshadweni ngeke kuphike lokho zinciphile. Kuqala bekwaziwa kahle ukuthi umuntu mengabe ebona intombi uqala alungise kuqala amalobolo, amasente, ayijulukele nje le ntombi akayitsheli, athi noma ehambisa ngendlela ukuthi uyahamba mhlawumbe uzotshela obaba bahloniphekile enkonzweni ukuthi usefuna ukuganwa, ikhona intombi aseyibonile la enkonzweni noma enkonzweni enye ethile. Kube nohlelo oluqondile olunesizotha olutshengisayo ukuthi hayi akafuna ukudlala ngalengane. Ibisitshelwa ke ingane kutshela abaphathi bayo le ntombazane futhi ukuthi ayi engathi lensizwe yakufuna ifisa ukukuganisa nentombi ihambe iyokhulekiswa futhi ukuthi hayi uNkulunkulu uthini ngalento. Inike isikhathi ngoba ngeke kufihle ukuthi naye ufuna ibuke ukuthi lo muntu engizomgana nje imbuke physically. Ngamanye amazwi ibuke nje ubuyena iphinde ikhuleke ngoba lezi zinto ngeke zingahambisani. Bese ke ibuye impendulo kusakhuluma abazali nje. Into ebiqondile ukuthi noma laba bevumelana bethi ayi ungathi uyavuma ukuthi angashadwa noma ngahamba yokwenza amalobolo lo wesilisa. Uma kufuna bakhulumisane mase kukhuluma abantu abadala kube khona abantu ngalesikhathi bekhuluma. Kangangokuba bekuthi noma bezokwenza amalungiselelo omshado ingabi khona nje lento babhiza ngemoto bobabili. Bahamba benza izinto bahlala ema-restaurant bababili babambana ngengalo ngoba sekuyaziwa phela ukuthi sebephakanyisiwe noma sekuyaziwa ukuthi bayalobolana. Ngoba bifuna lento ibiza ukuthi noma beyohlangana noma ngabe ise-restaurant bayophuza ijuice kukhulunywa ukuthi izomisa kanjani inhlelo zabo zomshado. Kube khona abantu ababagadile abahamba nabo. Lo wesilisa unempelesi yakhe nalo wesifazane unempelesi yabo. Ngoba kwenziwa isiqiniseko sokuthi kuyoze kufike uyilanga lomshado bemhlophe bobabili. Ingakho ke bekukhulunywa ngomshado omhlophe. But manje imfundiso zishintshile. Kuvumbuka nje sekuvumbuka isisu. Bese kuthiwa kuqhitshwe lesisu kuphutshunyeke kutatazele wonke umuntu. Abathandani futhi labantu. Kodwa ngenxa yokuthi kuyakholwa sekuthiwa ayimthathe. Ngoba phela ngeke kulunge ukuthi ungamthatha umuntu usumonile. Bashelane nini? Yonke leyo nto misiyenzekile siyinto ehletshwayo futhi nala enkonzweni. Akekho ihluphayo ukuthi ivinjwa kanjani ukuthi laba abanye abangakayenzi. Kwenzeka kanjani ukuthi kungenzeka into efanayo futhi. Lezi zinto ke izinto ezigcina zenza ukuthi nathi nje sabazalwane esikholo imfundisa azikho kahle. Angeke ngiqhakambise ibandla mhlambe ngikulona kodwa ngingathi izincomo engabe siyazenza sonke. Kubalulekile ukuthi izinsizwa zibe nohlelo la ukuthi kuhlala nazo phansi zitshelwe kukhulunywa ngalezi zinto.
ukuthi indoda mesifuna ukugana nakho ekufuna ikwenza nakho kube khona izinto ezikhona engingathi phecelezi ama-policies noma imigomo yasemabandleni ukuthi hayi awuvele weqe wenze nje kuyewa la kuyiwa la ngoba lento ilahlekile ngoba ayikho nento ekhona manje ebhalwe phansi wonke umuntu uyayicabangela nje bese kuba othintwa nje umoya ongcwele amthinte kumoya ongcwele ukuthi ahambise ngendlela ukuthi uyosho yena uyosho loyo kubukuka njengomuntu futhi ongathi uyisilinyana mhlawumbe ke ngiselapho ke kanjalo nango isiZulu nje bengavele nje ngoba kuthiwa abantu abakholwa noma bayabhinca kuvele kuthiwe abantu sebeqomene kusho ukuthi sebezohamba bobabili sebezoyimidlalweni bobabili babuye sebebambene ngengalo bahlale bobabili kube njani bekunohlelo futhi nakhona olukhona olenziwayo abanye basalenza kodwa alisayona into echumeka ngakho ngoba ziyonakala nakhona izinto ukuthi insizwa ibe nendlela etshelwa ngayo ukuthi awusondeli noma ngabe usayingoduso yakhe awusondeli kuyena ukuze nakhona kwenziwe into efanayo ukuthi kuhanjiswe kahle kulotshole kwenziwe yonke into ukuthi usewumkhwenyane aphushe umuntu enze yonke into asebenze ayikhandle ukuthi hayi ngoba uyafisa ukuthi abonane naye uyafisa ukuthi ngelanga abahlangane babe nezingane ukuze kwenzeke lokho kufuna abekezele asheshise amalobolo enze yonke into asebenze ngokonga ajaha umshado ubona ke manje umuntu umelobolo omunye kuphela iminyaka inkinga yalokho uthe lobola nje ebe kodwa esedla amaqanda esibayeni lokho kwenza ukuthi ayakho umuntu ongalobola unkosikazi wakhe vele ngama emasathola zonke izinto ekufuna ngabe uyithola unkosikazi kumuntu emlobola noma ngabe isesikholweni noma ngaba khona esikholweni izinto ke ezibudede ngezenzekayo ngiyathanda futhi ukuxwayisa ngingakafiki kakhulu kwezinye izinto ukuthi lezi zinto zokuthi abantu mebethandana bayiqomaneleke sengikhuluma ngabantu nje kakhulukazi ke abangebona abazalwane ngoba ngikholwa ukuthi abazalwane bangayenza lento engizoyisho kodwa ngizoyibiza ngegama layo bavele baboma sihlalisana nje lokho kuthiwa ukukipita bayihlalele nje futhi kuze kwaziwe ukuthi sebenendlu abanye bakhokhe emafletini abanye bakhokhe emqashweni abanye bazibathenga umuzi bengashadile kodwa leyo nto ibizwa ukuthi nje igama layo ngesiZulu uma sihlalisane bese kuthi ngesinye isiZulu futhi igama lesiZulu lelo elithathelwe singesini noma lithathelwapi kuthi ukukipita lento ukukipita uhlale nomuntu akubuke yonke ingqondo yakho nayo yonke impilo yakho aza kubona ukuthi wisdom kangakanani akubona ukuthi useka kangakanani akubona ukuthi usihluleke kangakanani azadelo wena nikipitile angeke ubize akushade bese efuna ukushada uyofuna umuntu angamazi udele wena ningakangena emshadweni bese uyakhala ke uthi wangenza isilimo wathi sihlahlala nami kangaka wavele wangilaxasa wathatha intombazana eyaze nje u3 months noma inyanga ezintathu wayifaka iringi noma wayesehlale nami kangaka waqhamuka isoka nje wangishaya lapha phansi kade ngihleli nayo 5 years ntombi yami ka5 years leminyaka e10 yavele waqhamuka umuntu ngoba nake nemali wayithatha wawuhlalele naye iminyaka emingaka umuntu ungamenzi lutho wena kukhona into engithanda ukuthi ngidlule futhi kuyona yimbi lento ngifuna ukuthi siyilalelise kahle lento yokuthi abafana bashela amantombazane ngobe nemali noboniswayo ukuthi ubonisiwe akaboniswa nje intombazane engenamali akaboniswa nje intombi ehluphekayo ukuthi ayishade ubonisa intombazane nje efundile uthola ukuthi yena akanayo naleyo mali uyiqile wenza yonke inhlelo zakho zenza ngale ntombazane bese le ntombazane ngempela ilutheka imshade obiyona phela kusho ukuthi ishada yena uma isimshadile le ntombazane ngenxa ubuvila bakhe ngoba uNkulunkulu ukudalile ukuthi indoda iyona eyoba uprovide eyonikezela ekhaya kube ukuthi iqwebu kuyena impilo yakhe isiphezulu bese kuyavuka kodwa ukuthi ingathi uphethwe manje uyatshelwa phela ngoba vele uyena oshadiwe la umagudu uyena walotsholo bese banenkinga aphume kulomshado ngoba akazange ayithande le ntombazane wathanda imali wabona ukuthi impilo yami yobalula kanti akayithandi uphakathi kuyona ubuka abanye abangaphandle abathandayo ngoba ushadiwe ngoba eshadelwa ukuthi lo unemali nabo sisi odadewethu abake bayeke lento yokuthi bathanda imishado kakhulu umuntu azathanda umshado ukuthi ancamela impela ukuthi ayishade yena azi kahle nje kunyembeza wakhe ukuthi uyayishada akhiphe indodla zeimali ayishade njengoba uyishada uzoshada udlale ngemali abuye lo muntu ukuthi iqwebu kuyena bese yakudakaza kushiye phansi bese uhamba ukhala uhayiza la ukuthi wawusukhipha imali yakho wena washo ucimse yakulahla sufisa nokuthenga izinkabi manje ngoba manje ubuka imali yakho emoshekile yini njalo ubudedengu ifana nayo lento
yokukipita lento kuyishada ngoba unomuntu nje ongenandaba. Abanye abondle emakhaya amantombazane afundisiwe emakhaya. Angidlule nje kule. Fundisa umuntu ekhaya abe right kodwa uthola ukuthi noma ngabe uyinsizwa yakwabo akezwa lutho ekhaya. Kodwa entombini nakube kwentombi uyena oqhamuka kuqala. Ngisho kuneyinkinga kuvele kuthiwa kufanele usibanibani. Ufika manje imoto ifika isishunqa manje ithaya ukuthi sekukhonto eyenzekayo khonto edingekayo. Uyenza yonke lento unezingane zakubo njalo. Ufundisa le ntombi yakhe. Fundisa izikoleni eziphakeme ayise kuma university ayikhiphe kule ifake kule uyayondla ikhokhela iflat ikhokhela esikoleni ihlala khona yenza yonke into umayidululu wakhe. Kodwa kubo wafundiswa ngemali akasayifundisa izingane zakubo. Akanake umuntu yena ukuthuthukisa umuntu wakubo kuba akasathi into nje. Mhla le ntombi yayithola ijazi yawuthola umsebenzi. Yabona abantu abafunde njengayo lapha. Imdaqaze phansi. Abuye esehayizela bonke abantu la. Esethatha intambo abanye bathatha intambo bayibulale. Akhalela abantu ukuthi yazi le ntombazane ngifundise ngemali zami ezinkulu. Siyakhala ngifundise ngemali ezinkulu. Uyazi ukuthi ngaye imina njengangihlalisa endaweni ezithile imina ngayifundisana laphana ngisho umsebenzi yawo utholelwa yimina kodwa singilahla kanjena sekufuna kudatshukwe manje. Wayengenabo yena abantu bakubo bekufuna abafundisa befundisa semzini yabantu. Banjalo nosisi afundisa indoda enze yonke into abayithathela ama driver's license benze zonke izinto. Ayithatha indoda ayibeke ezingeni eliphezulu. Ayitholela umsebenzi ufundile phela usisi. Ayixhumanisa nabantu ihamba isebenza amahhovisi aphezulu. Iyasuka iyabona ukuthi hayi ugogo vele lo. Gogo lo mumbi futhi lo. Sengimmbone kahle mumbi lo. Nazi ingane engangami nezinhle. Lana nje sengiright futhi. Angisena inkinga naye lo. Sengingaphila ngaphandle kwakhe. Amdaxaza umuntu, ahayeza umuntu. Ukuthi hey manje yazi nje uboy ngeke nje ukholwe. Ula ekhona nje mina. Babe ngeke abafweni. Saze ngekho nje ngane nje uzalweni la ungayifundiswa uhamba ufundisa amadoda ongawazi. Hlukanani nokuthi umuntu esenganeno ngenxa yokufuna umshado a-investe noma akhiphe uqobo lwakhe nezimali zakhe. Nalena futhi ukujaha ukuthi abantu mengabe bethandana bajaha ucansini. Noma umuntu bese eyishayila inkomo ethi uyashesha. Meke wamunikeza ucansi nje. Usuke umnike into enkulu. Kwehla ngisho izinga lokulobola ngoba phela useyitholile into ekade eyilobolela. Uzokhokhelana. Ngikusho lokho njengendoda. Ngikusho njengomuntu wesilisa. Ngikusho njengomuntu owake wawumfana wayibhungu. Angikhulelanga nje mina kwenye iplanet. Ngikhulele kule yala emhlabeni esiwaziyo iEarth. Izinto ezibezikhulunywa yonke indawo. Ubuke na ukhula ukuthi hawu yazobona bani babesheshisa bethandana benjani kodwa babukulala nje kwehlika uthando. Ungathi kwafaka isichitho. Kanti inkinga unika umuntu izinto izitshe bekufuna sithole sesemshadweni. Wamkhiphela izitshe ezifayo. Wavela wabona ukuthi hayi useqedile. Akasophinda aqhubeke. Lezo zinto ke izinto ekufanele ukuthi sizibheke sisengenene komshado. Uthi umbuzo wami kakhulu uma umuntu eshelwa indoda noma umfana efuna ukuthi uthi uyakuthanda bapho sisabazobabuza abafana ukuthi ungithandelani. Ake ngibekele izinto ngithandela zona. Angikholwa mina ziyabuzwa lezo zinto. Kubonakala ngento nje ubona umuntu ehamba nomfana usisohlelekile nje. Umfice ehamba nomfana nje ongahlelekile. Ngoba uyabona nje umuntu ongenayo into ayicabangayo ngekusasa. Umbona nje ebusweni engakavuli ngisho umlomo wakhe. Ubuke nesicathulo sakhe. Ubuke indlela agqoke ngayo. Ubuke zonke lezi zinto. Ubuke ibhlue ukuthi limephi nje kuyena. Iyakutshela leyo nto ukuthi umuntu ozophila impiloni. Ngizoba nobaba onjani. Ngoba njengoba ngimqoma lo muntu shuthi ngiapplyela ukuthi umyeni wami. Ngizoba nomyeni onjani. Kuyadabukisa ukuthi amantombazane awasihluphi ngokubuza abafana. Mawubuza nje umfana olashele kabili kathathu ayikhipha intombazane aveza imali enze njani asho zonke izinto anazo ithatheke. Uma uyintombazane mubuza umfana ungithandelani. Uma nje ubungishela ukuthi asithandane uthi sithandanele into ebhekephi. Lento yamcasula umfana ongenalo ikusasa. Kodwa umfana onekusasa abelicabanga ngawo uyayiphendula lembuzo. Ababuza abafana lembuzo. Kuvele nje kushiwo into asho amagama ambala umfana umuntu useyahlanya useyasangana usetshela abangani bakhe ukuthi unokuthi unemoto ethile. Umuntu uyabuka yonke leyo nto ayizomsiza lento ngoba imoto eyumfana kuyona yakho. Unokwenza ukuthi njobe egibelisa wena evezela wena le moto. Baningi abantu ehambe bavezela. Umfana kufuna umnike imibuzo nje kube i-interview. Inhlolo khona nje ivuke ngalesikhathi ekushela. Ungifunelani uma kuba khona isikhathi esinjalo. Nanoma eyakubantu ama-elders noma abadala bebandla noma abadala bakini ayitholwe lento ayifuna kuwena futhi uyimisele ukuthi akuphilise impilo enjani. Mase eqeda yonke leyo nto whether iyiqiniso noma yamanga wayichaza bese kuthiwa
unamalini okwenza lento othi uyayifuna. Bayibuzwa yonke leyo nto. Umuntu vele athi ngifisa nje ukuthi akuthembise nezibhanoyi, kodwa akanalo ibhayisekile. Ngeke akwazi futhi ukulithenga. Akuthembise izulu nomhlaba, kodwa akanaso ngisho isiqephu nje se-room noma umbhede nje seke wakwazi ukuthenga o-single bed. Kodwa utshela wena ukuthi uzokuthengela izulu nomhlaba. Usahlule ukuyithengela umbhede yena ulala embhedeni wakubo. Kodwa uthi wena uzokwenzela izulu nomhlaba. Bese uyalutheka. Asimusa ukuluthwa abantu. Bese siphakathi bese siloko esikhala saluthwa abantu. Umuntu vele lo oyehlule ukuzinakekela yena. Wayenza yonke lento ngoba ebudgeta ngawe. Ukuthi wena uzomenzela izinto. Wabasile la ngaphandle. Ngakho ngiyanxusa kakhulu nkosisi ukuthi asibabuze sazi ukuthi yini umuntu akufunela yona. Hayi sijaha ukuqoma nje. Umuntu akucaci ukuthi kushelelana. Kucaci ukuthi unemalini, useyibekile yini imali. Uyasebenza yini lo muntu ongishelayo. Ushela umuntu nje sesikoleni. Ukushelelana. Sazobuya aphume aphinda ayobona abanye, ukushelelana. Zibuze lo mbuzo nje nawe. Ukushelelana. Uzoyimela lento ukuthi nilinde nje ningalali. Kuze kube nje bekushela manje nesesikoleni. Anizolala, niyoze nishade nje bekushela manje. So njengoba esethi jahani ukolala wenzela ukucheck ukuthi ngempela uyintombazana ngempela unayo lento ayifunayo. Asizibuzi zonke lezi zinto. Kuthola umuntu ofuna ukukushada unazo iningane noma unayo ingane. Ufika umuntu lana athatha umuntu akanayo ingane, uyothatha umuntu onengane, athatha umuntu onengane eziningi, anayo ingane. Lezi zinto azange ixoxe. Omunye uyakufihlela, ukuthola usuphakathi ukuthi njengoba sishade naye nje wangifihlela ukuthi unengane. Umuntu onamanga lo. Kodwa ngene emshadweni uqonda mekutshela ukuthi unengane, uzokwazi noyimela ingane. Uzokwazi nokumela indaba kama wengane ngoba inomntandi nayo lento. Yokuthi ushade nomuntu onoma wengane noma oma bezingane. Ngoba balwa ngazo lezi ngane ukuxova umshado wenu. Mebethanda bayithatha ingane bayithi fu, bayibuyise kuyise. Mebona senihleli sigeze kahle siyanako. Bathi hayi ngeke kusho lento ayibaphazamisi. Bafike ekseni bayilande. Kade nihleli naye iminyaka. Uthi hayi ngoba sebeyilandile kusho ayisoke siphumuleke vele kusho angingangane mina noma sengizohlala nalezi zami. Uzothiwa niyafuneka enkantolo. Bayithuka indoda bayishiya bangalazi. Uthi uyoyisupport bayifike bayithuke lapha enkantolo bayithuke kuthiwa ayondla. Yondla indoda. Uthi uzama ukufakaza indoda kuthiwa yondla. Kushiya imali engaka. Kuthatha uhafu womshado wakho la. Uhambe uyokondla ingane. Ahamba usisi lapha uSistazi ayezenzela amakhanda ayiphuzele le mali yakwakho enze yonke into. Wathatha indoda enezingane. Wangazibheka lezi zinto. Wangawabuka imiphumela yazo. Ukuthi injani mawuthatha umuntu onengane. And lezi zinto ngeke singazi kufuna sikhulume ngazo. Ba right laba sebephakathi. Bayazi ukuthi bavumelana. Bheka wena nje ubusengaphandle. Funda kubona. Uphila kanjani umuntu osuke eshade omunye nezingane. Baphethwa amakhanda abanye. Ngoba uma bengane bayahlupha. Bahlupha abakhosikazi ashadile. Kodwa uyena ozamisa ukuthi ashadwe. Kodwa akasakubheki lokho. Uyayihlukumeza nje indoda. Uyayingcofoza ukuthi uyicekela phansi. Noma ngayegoli. Iyolandela incwadi esiqhamuke enkantolo ukuthi ayondla. Iyoziyeka umsebenzi. Ithi ngona ngivele ngiyeke umsebenzi. Kusebenza wena ngivele ngiyeke umsebenzi. Ngeke sengihlukumezeke kakhulu. Ihlale phansi ngasebenzi. Njobe ngasebenzi nje. Ujabule yafa vele wayifuna vele umshado wenu benjalo. Kanti nabo abafowethu kufanele kuyibuka usengaphandle le ukuthi ngimthanda impela. Vele umuthanda umuntu kufuna umthande enjengoba enjalo. Makuthi thanda umthande nengane uyithatha izingane zakhe uzohlala nazo kuhle futhi lokho. Sinalo imumva elinjalo. Masingabheka nje ngelinye ilanga sibheka izinto ezinjalo eziqondene nempilo zethu ngesizukulwane sethu. La kwakhula khona abantu kuthiwa ingane iyathengwa. Kodwa ikhathi zakudala ayifani nezamanje. Nenhlonipho yakudala ayifani neyamanje. Uma uthatha umuntu onezingane zomunye, inhlonipho isinciphile. Khambe lokuthi umuntu ayi phela yena la kwake kwamakhona amanzi ayama. Uyokumela yini ukuba nonkosikazi njalo lokho efonelwa yileli soka lithi phela uma wengane yami wena imina engaqala kuwena. Yena usabona intombi yakhe kumkakho uma wengane yakhe. Nakhona lapho kwenzeka izinto ezithile okudabukisayo nje. Ufike kushoniwe kubo kwalengane. Lento ngani siyaliwa kwacaca ukuthi akuzoshadwa. Kodwa mekushoniwe kubo kwalengane esokweni la elidala uyificisa emngcwabeni wakhona. Kodwa silotsholwa omunye. Kodwa ithi hayi ngoba phela kushona umkhulu kaBoy, kushona umkhulu kaGirl. Izo attend umngcwabo wakulomuzi. Ikhona ingane yakhe khona. Nansi ingane ekufuniza emngcwabeni. Ngeke idliwe ilutho. Kodwa naye uye lapho. Mesethi uyasho lo mlobulayo noma amshadile. Ukuthi hayi phela unakuya lapha nathi hayi no we understand lento. Phela lona wayengithanda. Lo wangilahla kodwa abantu bakhona babengithanda. Akuphoqe manje kuya lapha emngcwabeni. Kubo kwengane yakhe phela.
kwenziwa izinto zakhona umuntu aye khona iqale manje lento yakhe ikuhluphe awuzange ucabange wangena wathatha umuntu oqale wathola ingane kwenye indawo siyakukhathaza lento manje unonkosikazi onenhliziyo yala ashiwa khona akupheli ngoba babemthanda abantu bakhona uthi babefana nabantu bakubo basebefana nabantu bakubo walahlwa khona akugcwala ukuthi ula kuwena ngoba usecomparisha laba bakini manje qhathanisa nalabo bamlahla noma le ndoda ingasamthandi uzoloke yakhona ngelinye ilanga yophelela ekamereni la le ndoda eyamlahlayo ngoba enye ingcindezi into okufuna uyibheke kungenzeka umuntu akuthatha avuma ukushada nawe ngoba le ndoda yayibheda kodwa kuvele kulunga izinto zayo le ndoda ngaleso sikhathi impilo yakhe isithanda ukushona phansi wena noma nezinkinga noma usenamali ichuma impilo yangale bese lokho emkhumbuza ukuthi hayi phela ungabuya siphile inkinga wathatha umuntu womuntu hayi ukuthi wayengamthandi ukuthi wayemhlupha kodwa yena wayemthanda enhlizweni so lezi zinto ngizama ukuthi izinto ekufuna sizibuke ukuthi umuntu uthanda kangakanani imfundo uyazi ukuthi ubona umuntu nje nazane naye kodwa uphila impilo ehlukile kunawe uzuthi noma uyatshelwa ekhaya thiwa kodwa ungathatha umuntu owukuthi uthi phela ngiyamthanda uyohlupheka impilo yakho yonke uthatha umuntu ongenaso isibusiso ngisho kini bayakubona kini ukuthi ufuna ukuxhaphaza akafundile wena ufundile mase ukhuluma ukuthi mase nisemshadweni usaqhubeka nezifundo zakho uzokutshela ukuthi la ekhaya ke la emzini kaBaba awuzange uyibheke lento ngaphambi bungene emshadweni uyakhonza yini ibheke leyo nto asimoseni ukuthatha izinto amafutha no paraffin silozama ukubahlanganisa sithi sihaqwe uthando inkinga lento akalifuni inhlobo isonto uyoyiqhathanisa naye ufuna ubuke njengoba engalifuni isonto manje mina ngikhonza ngomzalwane ngisindisiwe uma sesiphakathi emshadweni uzolenziwa yini alithande okwesibili uzokwenziwa yini angivumele ngesonto ngoba uzongitshela athi akanayo umfazi yena okukhonza zonke izinsuku engasakubiza ngonkosikazi nosithando lo lava ayibiza ngayo athi yena akanayo umfazi usho la kwakhe athi ngisho la kwami ungayi esontweni uthanda wathatha indoda engalifuni isonto wathatha unkosikazi ongalifuni isonto kwala noma utshelwa ukuthi hayibo ayikhona le ntombazane izowuphatha kanjani umuzi nawe uthi no anazi nina ningenaphi uthandweni lami bayayibona ekhaya ukuthi izophathisa nekhanda uhaqwe usanganiswe uthando musu uphakathi sewuthatha intambo uyayilengisa ngakho abantu beyibulala kangaka ngoba usuke sekukhona ukuthi babeshilo kodwa ekhaya babeshila abafowethu babeshila abangani bami babeshila abantu abangithandayo sekuxakile ilento yokungalaleli enye into efuna siyibheke ukuthi sithanda izinto ezihlobene yini noma cha ngabanye amazwi sithanda izinto ezifanayo yini ngaphambi masingena emshadweni nalomuntu ukuthandaza nje kumbangela isicefe njengoba sisathandana mengithi ake sithandaze sisa restaurant sidla nje uvela athi hey yenza lento yakho hey uyayibhuqa umthandazo kodwa ngoba ngihaqwe uthando ngihleke ethi hayi suka wena cimesa uyatshengisa ukuthi lento ayihlangani uzothi uvuka nothi uyakhuleka nango12 akutshela ukuthi ucela manje umsisi ulale kwelinye ikamera ngoba uyamfundekela ebusuku senishadile uyitshengisa lezi impawu ningakashadi ngabe umuntu othanda izinto ezifana nezakho ukhona abantu abakhuthela abakwazi nokuvuka ekseni bayojima abanye bahamba indawo lezi ngeke ngizizibale abantu abazivoca voca kuzona abantu abakhonze nje ukujima bakhonze izinto zokuzivoca voca bakhonze izinto zemidlalo uthatha umuntu nje ongayona inhlobo leyo nto inhlobo yakho ikuzokubangela isicefe lento ngoba ufuna ukuhlala naye lo mkhwenyane wakho ubhizi uyagijima usuka la uyale uyabuya ukutshela ukuvezela newash ukuthi buka ngisuke ngasikhatsini ukutshela into ongafuni ukuyizwa nje uyamfundekela lo muntu ufuna ukuthi ekseni akubhucabhuce ayisakho indoda iyogijima ekseni lento imbangela isicefe lento uthatha umuntu oyinto ehlukile kuwena indaba yokuphuma nje lokho singapheceleza singathi indaba ye-outing akayifuni hlobo ibheke leyo nto ungakangeni emshadweni ufuna nje mehlangana nawe nihlangane niphuthuma nihlangane emgaqweni nibe njani akakwazi ukuthi akhokhe imali menihleli mase kukhokho uyaphuthaza abike imbiba nebuza ngesikhwama sakhe ngewallet bese uthi wena hayi khuleka ngoba nivele ngikhona uyakubona nemali sekuswipe wena uyatshengisa leyo muntu akanasi isondlo lento izoba umthwalo wakho noma senishadile uzohamba athi wena phela uthi yasiphuma swipe kunamali mina wayitshengisa nisajola sathandana ukuthi uyinto nje wanganaka
Yilezo zinto-ke ebengithi asibheke zona, kodwa zibalulekile sizikhulume singakangena emshadweni, uku-avoid ukuthi nathi sigcine singasenaso isikhathi semindeni yethu, sibhizi silungisa imindeni yabantu abangena bengazange bahlolisisane, bangena phakathi bethwele kakhulu, kungena abantu abayinto ehlukene. Sengathi uNkulunkulu anganibusisa kulesi sifundo sanamhlanje, sisithathe ngokukholwa, sibhekisise ngaphambi basishade noma sishadwe ukuthi unazo yini izimpawu engisifisayo lo muntu engimshadayo. uNkulunkulu anibusise. Amen. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform kuze kube ngokuzayo.